Ngiyanibikelela ma fans or ama followers ethu. Fundo Phungula lo umhleli wenkolo nosiko. In the past weeks kade ngireceive imibuzo from abantu abahlukene. Abanye bebuza indaba yokugeza, abanye bebuza into eserious as ukuthi mhlawumbe umuntu uma ukuthi ubaba wakhe wamthola kumuntu wayesenkosikazi omuntu, ulungisa kanjani into enjalo. Abaningi nabanye bakubuza into eziningi, ushisa kanjani impepho, ubashisa impepho ekhaya, zonke lezo zinto. Amanye ama-topics esesikhulume ngawo kwinkolo nosiko, amanye ama-topics ebesingakakhulumi ngawo. So njengomuntu oplanayo inkolo nosiko, because inkolo nosiko mhlawumbe ingazi abantu abaningi, inkolo nosiko into esiplanayo, like it's a script. Yabo, obaba laba abafike sikhulume nabo basuke bephendula into esuke ibhalwe phansi, bona baphendula ngendlela esuke sibhale ngaphansi, but ukuphendula kwabo kusuke kune guidance nembuzo futhi bayazi days or a few days before size sifike kutheni siyashutha. So bayaprepare, bayilungiselela ukushutha, befike vele kuzoshutha sebeyazi ukuthi bazobuzwani nawo sebeyihlelele. So njengomuntu ose-receive mhlambe abantu asebe inboxile on WhatsApp bengibuza ngezinto ezihlukene zamasiko, sebe more than 50 I think. So ngase ngicine ngidecide ukuthi no, khona abantu othola mhlawumbe babuye ngathi indaba yabo ideep kakhulu, ngiya-understand. So babona ukuthi no, lento badinga ukuthi bayikhulume naye ubamkhwanazi noma ubamngobese in person. So then ngicine sengidecide ukuthi no, into esizoyenza naye mhlawumbe uzowenza wena ubuza umbuzo, noma mhlawumbe kunto ufisa ukuyazi, umuntu akuchazele kuswele ekuqaleni ukuthi wenza kanjani uzofika egcineni. So igcine sengidecide ukuthi no, into efanele siyenze, umuntu kodwa umethanda noma engenankinga nakho, sizomhlelela ezoba yi-guest kwi-show. Ukusho ukuthi ukubuza kwakhe noma ukuthola kwakhe information sizokushutha. Senzelani lokho? Senzela ukuthi if kuwukuthi khona omunye umuntu onenkinga efana njengalowo muntu, akwazi ukuthi athole naye indlela ukuthi uma ulungisa into kanje uqala kephi uze uyogcinaphi, yabo, rather than ukuthi sifike sichazele lo muntu mhlawumbe ubuze this week the same thing, mhlawumbe ubuze ukuthi ubangenisa kanjani abantu abadala, sichazele yena this week, iphinde futhi next week kube khona obuza, iphinde futhi simchazele na that week, iphinde simchazele. So it's better if into siyishutha sifake lapha ethola ukusizakala umuntu, but sifake lapha futhi kuma social media, YouTube and TikTok, for omunye umuntu onenkinga efanayo but ongazi nafanele qalephi, yabo. So yeah, if kukhona nina abafisa ukuthi babone ukuthi mhlawumbe inkinga zabo zidinga ukuhlala phansi ixoxo, cela bese inbox, WhatsApp, Facebook, sikhona konke ama social platform. So kakhulukazi WhatsApp, umuntu mayifisa uthola inamba yethu, sizohlela usuku, sisihlele session yakhe, ihlale phansi, abuze konke afisa ukwazi, echazele yonke into afanekazi from step to step, ukuze ngoba inhloso yokuqala kwethu le show beyokuthi vele abantu basizakale. Yeah, so lindela ukuthi nis-inbox, then sihlele nalabo kodwa ababona ukuthi into zabo idinga ukuhlelela phansi, ayikwazi ukukhuluma mhlawumbe ku WhatsApp noma kephi nephi. Ngiyabonga.